Ungasabi. Izwi elijulile ngaphansi kwamanzi. Intombazane yaphenduka masinyane. Yabona inyoka enkulu ime phambi kwayo. Amehlo ayo ekhanya njengelangabi. Yathi, Thanda amanzi ngane yasemanzini. Ngiyajabula ukukubona. Ingane yamanzi. Kudala emakhaya akude lapho izintaba zingona umhlaba. Khona futhi imifula ikhuluma ngezwi elithule. Kwakuhlala intombazane igama layo kwakunguThandamanzi. Wayeyingane ethule, ethanda ukuhlala yodwa. Kodwa abantu abadala babemhlonipha ngoba wayenesipho esingajwayelekile. UThandamanzi wayekwazi ukubona izinto ezingakenzeki. Kwesinye isikhathi wayephupha izinto bese ziyenzeka ngempela. Ugogo wakhe wayevame ukusho athi, le ngane iphethe amehlo angaphezu kwawethu.